the start. I love you so much. Jesus, I love you so much. Hallelujah. For this is holy ground. So come and bow down. For this is holy ground. For this is holy ground. So come and bow down. For this is holy ground. For this is holy ground. So come and bow. For this is holy, holy ground. Holy ground. So come and, for this is holy ground, holy ground, for this is holy ground, holy ground. Come and bow down. So consuming fire, consuming sweet perfume is all. Fill this place. For this holy come, let's bow down. Come, let's bow down. Consuming fire, sweet perfume, sweet is all. Fill this place, fill this place. For this is, come, let's bow down. Come, let's bow down. Consuming fire, consuming sweet perfume. His awesome presence, His awesome
Siyakubonga Baba egameni kaJesu. We are honored, we are so grateful Father. Ukuthi Baba wethu sihlangane kule ndawo ngenxa yegama lakho. Asikho singisizathu Baba besingasihlanganisa ngaphandle kwakho. Namhlanje uNkulunkulu wethu ekseni siphakamisa wena wedwa dwala laphakade. Ngekho omunye inkosi esingambonga nesingamkhothamela ngaphandle kwakho Nkosi yethu okulunga. Ngekho omunye besingasisusa emakhaya sihlangane la ngenxa ngaphandle kwakho Nkosi. Nkosi yethu Baba wethu ukukudumisa, Nkosi yethu ukukubonga Baba wethu namandla wonke, Nkosi yethu kulethu ubuqobo lwethu. Sisho ukuthi ungcwele ufanele ukubongwa, ufanele ukudunyiswa. Siyabonga Baba nathi inkosi singabantu Baba wethu siyakwazi ukuphakamisa izandla singele ngcwele sibonge sidumise ngegama lika Jesu waseNazaretha. Siyabonga ngekho njengawe Baba, ngekho ngafaniswa nawe Baba wethu inhliziyo zethu zilangazelela wena ngegama lika Jesu waseNazaretha. Heavenly Father, we are honored Lord ukuthi Baba wethu bizokuthiwa singabantwana bakho. Sibonga namagunya esinawo egameni kaJesu. Baba siyabonga egameni kaJesu. Siyabonga Baba wethu ukuthi Baba wethu namhlanje simila ngoba Baba wethu okwethina ukuba Baba wethu sibela ngegama lika Jesu. Baba wethu ukhethile emazulwini Baba wethu ukuthi Baba simela sikhonze sikudumise egameni kaJesu. Baba wethu siyabonga, thembekile wena, umuhle wena, uNkulunkulu ophezulu konke ngegama lika Jesu waseNazaretha. Siyabonga Baba. Ngani ibongo zethu, ngani ibongo zethu, ngani ibongo zethu. Sibonga konke ukuthi osenzela kona ngegama lika Jesu waseNazaretha. Father, we give you praise, we give you honor in Jesus' mighty name. Amen. Shaya izandla bazalwane. Sisemi nje kanjalo bangcwele. Socela ubaba wethu babudimba eze ngaphambili. Sizokhuleka bazalwane njengokusho kwezwi likaNkulunkulu. Sikhulekele izwe lethu. Sikhulekele amakhosi. Sikhulekele inhlalakahle yethu emhlabeni. Alibongwe igama lenkosi. Siyacela babudimba usihole kulomkhuleko. Amen. Hallelujah. Ngicela sikhuleke sonke bangcwele. Baba egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha, Nkosi yamakhosi nasekuseni Baba siyabonga ngaleli thuba osipha lona uNkulunkulu wethu onamandla wonke lokusondela esihlalweni sobukhosi. Sizokhuleka Nkosi yamakhosi sikhulekela izwe lakithi South Africa, uNkulunkulu wethu onamandla wonke neAfrika yonkana. Baba sibongile ukuthi nakulolu suku lwanamhlanje uNkulunkulu wethu onamandla wonke usenzele umusa ukuba Nkosi yamakhosi sibe phakathi kwale ndawo egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. Usivusile Baba emakhaya ethu seza sazohlanganyela njenganalokhu Nkosi yamakhosi umisile ezwini lakho ukuthi kuhle Nkosi yamakhosi kuba sihlanganyele sizophakamisa igama lakho. Nkosi yamakhosi nasekuseni sihlanganyele njenganebandla sime esikhaleni sizokhuleka sikhulekela Nkosi yamakhosi iSouth Africa ikakhulukazi mnini mandla onke isifundazwe sethu iprovince yethu yaKwaZulu Natal. uNkulunkulu wethu onamandla onke sithi busa mnini mandla onke phezulu kwawo. Mabathi ukuthi konke Nkosi yamakhosi abantwana bakho obabeke ezikhundleni Nkosi yamakhosi nasemagunyeni ukuba Nkosi yamakhosi baphathe kahle ngokwesaba wena ngoba uthe Baba uqala kokuhlakanipha ukwesaba wena. Nini mandla onke emagunyeni Nkosi yamakhosi abanikezwe kuwo nini mandla onke basabe inkambiso yezwi lakho
kukho konke Nkosi yamakhosi baphakamise igama lakho. Siyabonga babona amandla onke ukuthi ukuthula okukuyo inkosi uKristu Jesu kuzohlala kuphumule Nkosi yamakhosi ezimpilweni zabo, ngokuba konke Nkosi yamakhosi uthe mnini mandla onke abakho Nkosi yamakhosi awukwazi wabashiya wabalahla. Ubamisile ke Baba iziphathi mandla egameni likaKristu Jesu waseNazaretha, amakhosi nababusi uNkulunkulu wethu onamandla onke, ukuba babuse Nkosi yamakhosi besaba Nkosi yamakhosi izwe lakho, ukuze kuthi yonke Baba imithetho abayishayayo uNkulunkulu wethu onamandla onke kuba ngehambisana lenkambiso yezwi lakho. Siyabonga mnini mandla onke ukuthi iziphathimandla Baba ozibekile kuma provinces wonke uNkulunkulu wethu onamandla onke azokwenza ubulungiswa ezintweni zonke babona amandla onke abazinqumayo egameni likaJesu Kristu waseNazaretha besabe wena mnini mandla onke. Siyabonga ukuthi uNkulunkulu wethu onamandla onke ukuthula okukuyo iAfrika Nkosi yamakhosi kuvele ngaye inkosi yethu Jesu Kristu. Labo Nkosi yamakhosi obabekile esikhundleni babona amandla onke mabezwe ngentando yakho. Sithi uNkulunkulu wethu onamandla onke hambela amazwe onke, ikakhulukazi mnini mandla onke izwe lakwa-Israyeli mnini mandla onke kulesasifundazwe babona amandla onke lapho kungekho khona ukuthula. Sithi Nkosi yamakhosi njengolalokho izwi lakho lishilo wathi babona amandla onke bonke abayokhulekela uIsrayeli yokubabusisa, siyabakhulekela Nkosi yamakhosi ukuba baphenduke beze ngomsa wakho, bezwe Nkosi yamakhosi ngothando lwakho. Siyabonga uNkulunkulu wethu onamandla onke ukuthi ukuthula okudlula ukuqonda konke kuzohlala phezulu kwezimpilo zabo. Hambela wonke ke Nkosi yamakhosi amazwe lapho kukhona khona Nkosi yamakhosi izimpi. Sithi Nkosi Jesu busa phezulu kwezimpilo zabo, ngokuba nguwe kuphela ongaletha ukuthula emazweni onke. uNkulunkulu wethu onamandla onke sikhulekela kakhulu baba namandla onke iNingizimu Afrika, ikakhulukazi Nkosi yamakhosi abaphathi bombuso ubudlobongela obukhona uNkulunkulu wethu onamandla onke sithi abunamandla, ngokuba inkosi uKristu Jesu obusayo phezulu kokuphila kwethu usiphe amandla okuba silwe nezo zonke izimpi esibhekene nazo. Babona amandla onke bakhumbule Nkosi yamakhosi abantwana bakho abasebunzimeni kulesi sikhathi, umise izwi lakho phezulu kokuphila kwabo. Siyabonga mnini mandla onke ukuthi zonke izinto osenzela zona zibabaza ubukhosi nobukhulu bakho. Alikho ke Baba elinye igama esithembele kulo, sithembele egameni elinikeziwe ebantwini ekuyilo Nkosi yamakhosi esikwazi ukukhuluma amazwi bese siyaphumelela kukho konke Nkosi yamakhosi. Phakamisa igama lakho, igama likaJesu Kristu waseNazaretha. Siyabonga mnini mandla onke ukuthi izwi lakho nakule mini yanamhlanje Nkosi yamakhosi izokuwa liphinde liwenze umsebenzi phezulu kokuphila kwethu. Sithi ke uNkulunkulu wethu onamandla onke imanathi egameni elihle lomfelo wethu Jesu Kristu manje naphakade. Amen and amen. Ashaya izandla bazalwane, sinikeze uNkulunkulu udumo. Bonke igama lenkosi. Siyabonga Nkosi, singahlala phansi bangcwele egameni lenkosi yethu Jesu. Thanda kubingelela umoya ingcwele khona phakathi kwethu egameni likaJesu. Bingelele omama nobaba ne-youth yonke egameni likaJesu. Sithanda ukubingelela nabazali bethu bengekho phakathi kwethu. Siyambonga kakhulu uNkulunkulu ngabo. Siyabonga kakhulu bangcwele ukuhlangana kwethu kanje. Kumusa kaNkulunkulu. Thanda ubingelelo unkosikazi wami egameni likaJesu. Alibonga igama lenkosi. Hayi noma ngaba nomona nje unkosikazi wami. Hallelujah. Siyabonga kakhulu uNkulunkulu. Siyabonga kakhulu uNkulunkulu. It's an honor bazalwane. Namhlanje ngibizwa ngubaba ngenxa yakhe. Alibonga igama lenkosi. Laba esasikhula nabo
bangasho ukuthi ayingekho into engathi baba la kimi, but umusa kaNkulunkulu usibeka la singakaze sicabanga ukuthi soke sibe khona. Nala sifisa khona sibone ukuthi asinawo amandla okufika khona, kodwa umusa wakhe usithwale uzosibeka khona. Alibonga igama lenkosi. Siyabonga kakhulu uNkulunkulu bangcwele. Singeyeke ukumbonga uNkulunkulu, sifisa njalo sihlala njalo futhi kugcwele emlomeni wethu indumiso nokubonga uNkulunkulu izinto azenzayo empilweni zethu. Alibonga igama lenkosi. Ngithanda bazalwane ukuthi ke sibheke nje indaba encane nje bangcwele. Ngiyamthemba ukuthi uNkulunkulu uzosenzela umusa ukuthi siphume mhlawumbe ngesikhathi uma sithe ukudonsa bangcwele ningixolele. Alibonga igama lenkosi. Ngithanda ukukhuluma bazalwane ngodaba lamazwi, the power of the word. Into ekufanele bazalwane siyiqaphele more than anything, fanele siqaphele amazwi esiwakhulumayo. Ngaphambi kokuba siqaphele igebengu, siqaphele abalwa nathi, siqaphele abasizondayo, siqaphele abasithakathayo, siqaphele laba abangasifuni. The most important thing ekufanele siqaphele amazwi ethu. Ngoba asikho isitha somuntu ngaphezulu kwamazwi akhe. Amazwi akhe angakuthatha kubeke lawo ongakazi ucabanga ukuthi ngawe ube khona, wena ngabe kuhle noma ngabe kumbi. Kodwa ngamazwi owakhulumayo wena angakwenza ukuthi uzibone usokomunye umhlaba ngenxa yamazwi owakhulumayo. Tela sifunde James chapter 3 verse 3. Tela mama wethu mamkosi asifundele James chapter 3 Verse 3. verse 3. NgesiZulu kufundeka kanje. Nice. Uma ke sifaka amatomu emlonyeni yamahashi ukuba asilalele, siqondisa nomzimba wonke wawo. Siqondisa nomzimba wonke wawo. Ngiyaxolisa. Qhubeka mama, qhubeka. Bhekani nemikhumbi ingaka nje, iqhutshwa imimoya enamandla, iqondiswa ngephini elincinyane lapho umshayeli efuna ukuyiqondisa khona. Verse 5. Lunjalo nolimi, luyisitho esincane kanti luyazigabisa kakhulu. Bhekani umlilo omncane uvuthisa ihlathi elingaka. Nolimi lungumlilo. Ulimi lumi luyizwe lokungalungi phakathi kwezitho zethu. Lungcolisa umzimba wonke. Luthungela ukuphila konke. Luthungelwa yisihogo. Amen. Amen. Ngadini mamkosi. Ngicela sonke bazalwane, ngicela ukudraw attention yenu kuleli lizwi. Noma ngathiwa usaphenya ukakathuli, sasuyeka manje. Ngicela ulalele ke manje. Alibonga igama lenkosi. Ngicela nje to draw your attention kuleli lizwi. Sicela mamkosi uphinde usiphindele ke silaleleni ukuthi uthini. Just listen to it. EkaJakobe chapter 3 from verse 3. Uma ke sifaka amatomu emlonyeni yamahashi ukuba silalele, siqondisa nomzimba wonke wawo. Bhekani nemikhumbi ingaka nje, iqhutshwa imimoya enamandla, iqondiswa ngephini elincinyane lapho umshayeli efuna ukuyiqondisa khona. Lunjalo nolimi, luyisitho esincane kanti luyazigabisa kakhulu. Bhekani umlilo omncane uvuthisa ihlathi elingaka. Nolimi lungumlilo.
Ulimi lumi luyizwe lokungalungi phakathi kwezitho zethu. Lungcolisa umzimba wonke. Luthungela ukuphila konke. Luthungelwa yisihogo. Amen. Siyabonga baba wethu izwi lakho liyaphila. Lingamandla ethu. Heavenly Father, siyabonga ukuthi siyayalwa siyakhuzwa ngalo ngegama lika Jesu. Heavenly Father, we pray ukuthi Moya Ngcwele silekelele usisize ukuba baba wethu ukhulume enhlizweni zethu nasempilweni zethu. Usakhe usiqondise ngegama lenkosi yethu Jesu Kristu. Amen. Siyabonga kakhulu uNkulunkulu bazalwane. Sifunda ngento bazalwane athe uNkulunkulu mabeqala edala konke afisa ukudala wangaqhamuka esenza lithi izwi kaNkulunkulu konke akudalayo wakusho ngomlomo wakhuluma. Si understand ke lento ukuthi uNkulunkulu bazalwane before akhulume uqala qede uqala ikhulelwe into iqale ibe ngaphakathi kuye. Uma singaphakathi kuye uNkulunkulu iqale iqede ngaphakathi kuye engakayikhiphi ngomlomo wakhe. Ayibheke ayihlole ayibone ukuthi izoba right ngendlela afuna ngayo. Everything akayikhulumi ingakabi kuye ngaphakathi. uNkulunkulu esebonile ukuthi no ilento afunayo ukuthi ibe yiyona bese yaqala ayayikhuluma. Isizathu sokuthi uNkulunkulu angayikhulumi into ingakabi ngaphakathi kuyo ukuthi akakwazi ukuthi mase eyikhulumile abuya ireverse. Akakwazi ukuthi mase eyikhulumile bese bona amaphutha eseyikhulumile. Because uNkulunkulu okhulumayo bese kwenzeka njengalokhu eyikhuluma. Ingakho uNkulunkulu wethu bazalwane akanawo ama jokes. uNkulunkulu wethu akadlali. uNkulunkulu akagwarani. Yabona? uNkulunkulu akazazi ukuthi lento empile ngoba uzoba njalo. uNkulunkulu akanaso isikhathi sokudlala mhlambe ngolimi lwethu sakanayo sense of humor if you like. uNkulunkulu okhuluma kwenzeke. Akafani nabantu, akafani nami nawe. Mina ngingasho into ingenzeki. More special futhi uma ngingafaka ukholo lwami kuleyo nto. Kodwa uNkulunkulu yena meke wakhuluma uyaqiniseka ukuthi leyo nto ayibuyele emuva ingazange alibuyele izwi lakhe alikhiphile lingazange liwenze umsebenzi. Ngoba iBhayibheli bazalwane lisifundisa ukuthi yonke into ekhona ebonwayo nelalelwayo nengabonwa ivela kuNkulunkulu ngokusho. Yonke bazalwane nethi siyibukayo iyumphumela yokusho. uNkulunkulu bazalwane kalikhipha izwi. You must be rest assured ukuthi it will come to pass. uNkulunkulu bazalwane esebuyela emhlabeni esewudalela umhlaba wamuhle. Lithi iBhayibheli kuGenesis chapter 1 verse 2. Lithi iBhayibheli kwakuyimess kwakune disorder emhlabeni. Kwangasayona leyanto uNkulunkulu ayenzile. Kwase kune disorder khona. Lithi izwi kaNkulunkulu uthe uNkulunkulu uma ebona azangasho azangayisho into ayibonayo washo into ayifunayo. Uthe uma ebona yonke le disorder wangakhuluma isimo wakhuluma idesire yakhe phezu kwesimo. Wakhuluma iorder phezu kweconfusion. Wakhuluma iorder phezu kwamess. Because uNkulunkulu okhuluma izinto zenzeke.
Ingakho bazalwane asihambi ngokubona, sihamba ngokukholwa. Asikhulumi icondition. Ingakho fanele siqaphele, akusiyo yonke into esiyibonayo kufanele siyikhulume. Asiyo yonke into efanele esiyibonayo siyivoice ngomlomo wethu. Ngoba uma ke sayikhuluma izoba njalo. Kanti kwesisikhathi bazalwane sikhuluma izinto esizibonayo kanti zi-temporal. Uma ke sayikhuluma lezi zinto kanti zi-temporal zigcina seziyi-permanent. Siyithuke lezi zimo seyidlula seyingena kuma-generation and generations. Ngenxa yokuthi into le-temporal wena ukhulume into permanent. Impumelelo yethu isolimini lwethu. Impumelelo yakho ayikho kulokho okubonayo. Impumelelo yakho isekutheni wena uthini. Akusiyo yonke bazalwane izinto ezenzakalayo eyifavor thina. Ezinye izinto ezenzakalayo zi-against us. Asizifuni kodwa ziyenzeka. Kodwa siyambonga uNkulunkulu ukuthi usiphile amandla olimi. Ukuthi singashintsha isituation esibhekene nayo ngokukhuluma. Sikhulume lento esiyifunayo. Uthi umpostoli Paul engithanda ukwenza ngikwenzi. Lokho engingakufuni ukwenza ikona engikwenzayo. I don't have a control over it. But siyambonga ukuthi uNkulunkulu sesiyakwazi ukusho. Sikhuluma into esihlulayo ukuyenza kodwa sikhulume. Sikhulume ekseni sivuka, sikhulume emini siphila, sikhulume ntambama sesiyolala. Silokho sikhulumile lento esifuna ukuyibona yenzeke. Because sesi understand amandla olimi. Siyazi ngolimi singayithenga imoto, siyazi ngolimi ngawuthenga umuzi, siyazi ngolimi singashintsha izinto. Yonke lemizi esiyibonayo bazalwane, onke lamakhaya esiwabonayo, onke lamakhaya lemizi emile la khona ubaba nomama nezingane aqhamuke ezandleni kuqhamuka olimini. Ngithi mina bazalwane, yonke lemizi emile, bonke labo baba nomama abakhona kulomhlaba aqhamuke ezandleni uqhamuka olimini kwakhulunywa. Uma ngabe kuzokwakhiwa umuzi noma umama nobaba umfana noma indodana isifuna ukuthatha unkosikazi kuyakhulunywa, akumane kwenziwe nje. Iqala ikhuluma indodana sengicabanga ngoba sekufikile enhlizweni. Phela we like God. Sinjengayo uNkulunkulu. Ingakho siqale kumile ngaphakathi enhlizweni zethu. Kutshaleke enhlizweni zethu. Lento yokwakha umuzi, lento kuba nomndeni, lento kuba nonkosikazi, lento kuba nefamily, iqale itshaleke enhlizweni yami iqala ngiyiqale njengalokho uNkulunkulu kwenzeka kuye nakumi kwenzeka kanjalo. Uqhamuka usuyosho ikhathi sengicabanga ukuthatha unkosikazi. Mhlawumbe kuleso sikhathi usho njalo kakaboni. Usazocela imithandazo. Kuse ngifuna ukuthatha. Awumani usukuthathe ungazange ukhulume. Noma futhi usumbonile awumani usuku uzomfaka iring uqala ukhulume. Noma senizothola abantwana niqale nikhulume. Noma senizokwakha umuzi niqale nikhulume. It's all about tongue. Noma futhi usubhidliza lo muzi wakho, lithi iBhayibheli umfazi ohlakaniphileyo uyawakha umuzi wakhe ngezandla zakhe. Kodwa usiwuli uyawubhidliza futhi ngani ngezandla zakhe. Hayi necessary izandla lezi physical ulimi.
Eselithi iBhayibheli unkosikazi mhlawumbe uyawuvula umlomo wakhe ngani ngokuhlakanipha. Kunamandla olimba zalwane. Umuntu awakho umuzi ube isitezi ube muhle. Ungacabanga ukuthi usuka olimini. Usuka kulento nawo nayo. Nawe nje ungasuka out of that uyibone lento bese uyaqala uyakhuluma nawe. Musu ukubheka amandla onawo. Musu ukubheka iability onayo. Musu ukubheka ukuthi nginawo umsebenzi noma nginawo yini. Musu ukubheka khuluma. Khuluma lethe senhlizweni yakho. Khuluma lethe tshalo uNkulunkulu kuwe. Uqala uyikhuluma uyisho. Noma usathana ngazathi lento yakho umlolozelo into engayindawo nje into ethuli into efile unamanga qhubeka ukhulume kuyakhulunywa kulomhlaba. Yonke into esinayo bazalwane sayike sayikhuluma. Sengenzeka usesikhohliwe kodwa sake sayikhuluma. Khona umuntu okamsherela lento iyona namhlanje. Ingakho you need to be very careful ukuthi uthini. Ngoba lento oyishoyo uzoba yiyo. Abantu abanaso isizathu sokukushintsha kube into abayifunayo kube yona abantu. Noma ngithiwa bayathakatha ngeke bakuthakathe ukwedlula ulimi lwakho. Ngeke bayishintshe into yiyo. Noma ngabe bakuzonda ngenzondo ephelele ngeke bayishintshe into yiyo as long as uzogadula ulimi lwakho nje. Inkinga uwe. Inkinga ulimi lwakho nje. Uthini wena uthini? Yebo siyabezwa bona basho njalo wena uthini? Ngoba uNkulunkulu is more interested ekutheni wena uthini. Kulomhlaba bazalwane ayikho into engamila uma kungashongo lutho. Ayikho. Ayikho into engenzeka kulomhlaba kungashongo lutho. Ngisho abantu befuna ukuhamba bayakhuluma. Ngisho ufuna ukufa uyakhuluma. Ngisho ufuna ukuphila uyakhuluma. Ngisho ufuna impilo, healthy life uyakhuluma. Ngisho uhlaselwa umkhuhlane ukuze uphele umkhuhlane before uthathe imithi ukukhuluma. Ngoba sisho kuqala ubaba uhlale yisho bazalwane lento example ukuthi uyazi ukuthi uma kwashintsha nje iweather usheshe uconfess ukuthi hayi sewuyangihlasela kumkhuhlane. Sisheshe siyisho singakukhuluma ukuphila. Uthi ayasugula thina. Hayi uzungiphatha umkhuhlane. Ngegama lika Jesu. Uthi yathimula kabili kathathu uthi ushaye phansi. Ngingophilileyo egameni lika Jesu. Asebenzisa amagunya ethu njengabantwana bakaNkulunkulu. Singehlelwa izinto esinamandla okuyivimba. Singavula amasango ezinto esingafuni ukuyibona nesingafuni ukuzi-entertainer. Uyabona ukuba Ecclesiastes chapter 5 verse 3 verse 2. Sicela ngifundele mama. Chapter 5 verse 2. Okay. Verse 2. Umshumayeli. Ungabi namawala ngomlomo wakho. Nenhliziyo yakho mayingasheshi. Amen. Sicela ume nje lapho ma. Uyabona nje ukuba uNkulunkulu waye uNkulunkulu onamawala. Ngabe iningi ithi singahambi kahle.
iBhayibheli liyasikhuza bazalwane ukuthi singasheshi isikhulume. Nemuzwa ukuthi kunelukuluku ngifuna umtsheleza zakhe, ungasheshi. Nomuzwa ukuthi hayi yabona ngisengicikekile sekufike la agcine kufanga imtsheleza yakhe musukushesha awume. Incane le ayikhiphile kunale wena ozoyikhipha. Lo ozoyikhipha wena izodestroya yena kuphela, izodestroya nawe. Zikhona izikhathi bazalwane la ofika khona ukuthi under pressure manje. Sefanele kuvela ukuthi ubani lo. Manje bese ufuna ukuvela kabi. Avele ngeside negative. Engabe uvela ngeside positive. Manje lithi iBhayibheli uma kufika izikhathi ezikufakela ipressure, ezikufakela ingcindezi, ungasheshi ukukhulume. Ungasheshi ukukhulume. Nomuzwa usenhlizweni isigcwele isifuna ukuyikhipha le musu kushesha ukukhuluma awukuthule. Uke wathula abazalwane ngesikhathi la ufuna khona ukukhuluma kodwa umbuso kaNkulunkulu wakubamba wagcina uthula wabona ukuthi ukube ngeke ngakhuluma ngalesa sikhathi ngabe basafuna namanje ukuthi uNkulunkulu ukhona kodwa kule ndoda le. uNkulunkulu asize bazalwane sifaka amatomu awabambe yena futhi kuba yena umoya ingcwele sinikeze idirection ukuthi sikhulume nini sikhulume kanjani ngoba ngolimi lwakho ngawubhidliza nje umuzwa wakho udestroy uqede ngolimi lwakho. Ngolimi lwakho ungamshaya unkosikazi ayovuka esibhedlela eICU ngolimi nje ungamthintanga ngesandla avuke eICU thuba nganezibi umenzeni anza ngimthinte ngikhulumile indoda inga unkosikazi angayenza indoda ikhumula amabhlukwe ngolimi ihambe yohlala emgaqweni iphanjanelwe ikhanda chokwenzakalana wamthakatha wamenzela wamcubela cha ulimi bese lithi iBhayibheli indoda iyaphuma ithi ngeke ngikwazi ukuhlala nomuntu okhulumayo ngono ngingahlala phezulu kwendlu. Anamandla bazalwane ayikho into amandla njengolimi. Wena wazi ukuthi uma unemali unamandla iphutha lelo. Uma unolimi unamandla. Ungayibiza ifika ungayibiza futhi ihambe. You decide to wenza njani. Yazi bazalwane kunama habits ekufanele uNkulunkulu asisize ukuthi sidlule kuwo. Kunama habits je umuntu akhuluma athi nali ibhadi lambo yazi phela ishwa phela leli yazi ngiyavivinywa ngisehlane phela la yazi bekusengcono usathi ibhadi musuthi elakho beli right usathi ibhadi lilapha musulidonsa ulibeka la ungacabanga ukuthi ezulwini kuyadlala thathwa lento oyishoyo and more futhi unoloku iphinda phinda ingane zinele zikuthi uthi ngiyavivinywa ngisehlane uzoba sehlane ngempela kwakho uzoba sehlane ngempela uzobona ukuthi ngisehlane la uzonqama ukuhamba kwakho ushiki kwakho ngoba isehlane phela wena dusho nje uthatha imthwalo uphuma uhambe yini kwenze njani uyahlupha indoda ayinhluphi ilezi izingane nje cha akuzona ingane inkinga yakho ile ntathu uyisho umuzwa wakuphenduke wayihlane manje akuhlalwa ke ehlane kuyadlula
Kunama habits ekufanele uNkulunkulu asisize bazalwane. Ngiyazi ukuthi siwasho asisho lokho ngoba sifuna ukusho lokho. Sikusho ngoba sesiyajwayela ukuthi sikusho. Sakhula kushiwo nathi sesiyasho okwakushiwo. So kodwa manje inkinga lento iyahlala. And iyakhela. Fanele sishintshe indlela esikhuluma ngayo. Ngoba manje njoba sikhuluma nje bazalwane siyadala. Kulula nje umuntu ethi ekunzima emhlabeni. Eyabheda bazalwane. Hayi sekubonakala kuqoqwa. Those are habits bazalwane siwakhuluma into esikhulumayo leso. Mesihlangana nama situations athize. Kodwa uNkulunkulu umoya ingcwele asize bazalwane. Asize umoya ingcwele. Isizwe kaNkulunkulu bazalwane uma ngifunda Psalms 141. Ngicela mamnkosi ingakuhlupha mamnkosi. Psalms 141 uverse 3 bazalwane. Nayo indoda enkulu ikhuluma isimanga. Amahubo 141 verse 3. Jehova, bekela umlomo wami umlindi. Ugcina umnyango wezindebe zami. Amen. Sidinga leyo nto nje. Singakhulumi yonke into. uNkulunkulu asisize ukuthi sifunde asisize umoya ingcwele alinde abomlinde emlomeni wethu. Kungaphumi yonke into. Siyamnxusa umoya ingcwele ahlala olimini lwethu bazalwane. Kungaphumi yonke into. Ngokuthukuthela kwakho nangenxa yokuthi udiniwe manje bese ukhipha yonke into. Akhishwa yonke into bangcwele. Yabona lento ukuthi khipha okusenhlizweni, khipha akhishwa yonke. Okunye kugcine. Uyabona mase kuthiwa sonke la bazalwane sikhuluma yonke into esenhlizweni. I'm telling you, ngabe kuyabheda, ngabe kukhulunyiswana, ngabe kuyabulawana. Ngoba umunye umzalwane ukanginyathele nje. Wanginyathela ke. Kodwa awukhiphi konke. Kwesisikhathi udlulisa izinsukwana bese usincika inkosi ngicela sidlulisane la. Usukhuluma kahle futhi. Usunendlela okuyibeka lento. Ngicela sidlulisane la. Kuthe ngolusuku nciko wathi nami ngase ngithi wasuthi kwangahlala kamnandi kumina bengithi asidlulisane incike yenkosi lapho. Kanti ukuba ukhulume ngalesa sikhathi bese uzwisimanga. Bese sofuzana. Awubetha ujwala. Bese uzwi into engahlangani nawe. Ukwakungimuza umuntu akhuluma into engahlangani naye. Into othi ayibheka lento ayikhuluma naye ayihlangani. Gaze la wena la esontweni mina. Ngazongijwayela kabi. Hawu. Wathi ushumayela nje sesijwayela kabi. James chapter 1 verse 19. James chapter 1 verse 19. Ukuyala ngokukholwa okunezenzo. Niyakwazi lokho bazalwane bami abathandekayo. Yilo nalowo muntu makasheshe ukuzwa. Aphuze ukukhuluma. Aphuze ukuthukuthela. Kodwa ke kwenzeka ivice versa. Kwenzeka ivice versa. Sikhuluma singakezwa ngisho ukuzwa. More especially la emakhaya. Athi umuntu esasho ukuthi usheshe umvalo usheshe ngoba ufuna ukusheshe kukhulume wena. Those habits bazalwane are wrong. And usathane uyasibamba ngawo.
Njengoba ukhuluma nje usuwazi ngani ukuthi uzothina emva kwalokho. Akulindwana. Ufuna na ukusho lento ofuna ukuyisho ungakezwe ukuthi lawo utheni. Uphendula into ongayizwanga. Kanti njengoba khuluma nje usazoxolisa. Sheshe sikhulume. Kanti asazi bazalwane uthi lokukhuluma kwethu siyadala nje. Siyadala. Njengoba sikhuluma nje siyadala. Bazalwane ososayensi sebekuprovile bakusho ukuthi indonga bazalwane ziyakwazi ukurekhoda izinto ezikhulunyiwe ngaphansi kwazo. Lezi indonga zine recording yonke zezinto ekade zikhulunywa la ngaphansi kwayo. It's proven scientifically. Lezi indonga zoofakazi ukuthi kwake kwakhulunywa wena uhleli la. Uma befuna ukuthola ukuthi yini eyayikhulunywa kule building, yini eyayiplanwa kule building, bafaka imishini yabo and then they can hear voices ekhuluma endongeni. That's just scientifically bazalwane yonke into everything is moving. Even nala ya move. It moving. Ingakho kufakwe kunama cracks lawa athize. I don't know mhlambe banezinye izathu ezinye futhi ezidlula lezo. Kodwa ezinye zeyizathu ukuthi vele umhlaba it's moving. Scientifically. Thina singabona kumile ngamehlo enyama but wona umhlaba it's moving, it's shaking. Nezindonga bazalwane ziyarekhoda onke amazwi esiwashoyo ayarekhodwa. Ingakho mesolala bazalwane fanele sibe check ukuthi kambe zikhona into ezinegative engingazisho. Ngingalali nezinto ezimile zayizolo ezizongibamba usuku noluzayo. Fanele ngiqale ngiclean. Ngibheke ukuthi ngicheck ukuthi entweni engiyishilo ayikho yini ezongifaka enkingeni osukwini olulandelayo. Ngoba amazwi akafi until kube wena owabulalayo. Amazwi alokho emile nje. As long wena usemi kuwo nawayama azuza kubambe usukwini olulandelayo. And futhi ayadlula ahambe bazalwana amazwi azafike azothi ngi kwi generation yakho. Adlule. Angithi bazalwane siyazi ukuthi uma ngabe siyakwenza nathi sonke ngicabanga sisakwenza. Uma ngabe sesifuna ukushada noma ukushadelwa sonke sasithi sifuna isibusiso sabazali. Hayi ngoba befuna imoto, hayi ngoba befuna imali, hayi ngoba befuna imizi, bafuna amazwi. Ngisho abantu abangakholwa, abangasindisiwe, abangakaze bahlangana nale mfundiso, nabangakaze bahlangane nezwi kaNkulunkulu, bayazi ukuthi kunamazwi atholakala kubazali azosustaina imizi yabo. Uthola umuntu sike siboneke thina bazalwane uthola umuntu ahlupheke athi ma ngicela isibusiso sakho baba ngicela isibusiso sakho athi nje anguvumi lo mshado akhala umuntu azibhuqe phansi ungazicabanga ukuthi ufuna imali akafuna imali akafuna kulekelelwa futhi kulo mshado uzoyikhokhela yonke into unayo imali eyanele ukhalela isibusiso ufuna amazwi. Uyazi noma ngaba nemali kodwa mengishodelwa amazwi. Siyazi sini kunamazwi ahleli kubazali alinde thina.
unesibusisa sihleli kumzali wakho esilinde wena. Abanye baze benze isloveli athi baba ngicela ungibusise, enze isloveli enze kahle, athi ngifuna ungena kahle enhlizweni yomzali. Ngoba as long bazalwane unganawo amazwi, noma ungazakha noma ungawakho umuzi wakho ube double story, uma amazwi omzali engekho akwanele. Noma ungaba noma usuthenga imoto uyayithatha uyise ekhaya, noma ngabe usunomuzi uyambiza umzali ezokhuluma nje, hayi ezokwenza into eziningi, ezokhuluma nje, akhulume le ekhaya, akhulume. Ingakho is very important bazalwane, we need to say what we want to see. Amazwi ayimbewu, amazwi ayimbewu. Uma ngabe ukhuluma azi ukuthi uyatshala. uZakhariya bazalwane, incwadi kaLuke chapter 1 verse 5, uZakhariya ngizoyisho noma ngayifundanga bazalwane. uZakhariya beno Elizabeth bathi sebefuna umntwana, sebebadala, lithi zikaNkulunkulu sebebadala. uZakhariya ke waye umpriest. lithi zikaNkulunkulu yafika ingilosi kaNkulunkulu phezukwakhe yamtshela Zakhariya, no, uzwakele umthandazo wakho and uNkulunkulu uzokubusisa ngendodana. And bazalwane, you know what, sometimes bazalwane ezinye izinto esiyithandazelayo siyithandazela kuze kube ngathi siyumlolozelo ukuthi ngijwayele vele ukuthandaza kanje. Sengijwayele ukuthi njalo mengithandaza ngingayiqi lento, but anyway vele ngiyazi ke isenzeka, but nje just sokwaba solimini. uNkulunkulu wezwa isizwe kaNkulunkulu. uZakhariya wangayikholwa lento. Yayisithi izwi kaNkulunkulu, lithi izwi kaNkulunkulu ingilosi kaThixo yamtshela uZakhariya, ukuze ngiqiniseke ukuthi lento iyenzeka ngizokuvala umlomo, ngeke uze ukhulume. Kodwa uningane izozalwa, ukuze siqiniseke le ngane iyazalwa wena ungakhulumi. Ngoba manje umuke wakhuluma uzoyimosha yonke lento. Kanti thina basezulwini siyayithatha into eyishoyo, asiyithathi kancane into eyishoyo. Noma ngabe uyadlala, thina simele siyithathe serious ezulwini. Manje uze siqiniseke thina ukuthi lento iyenzeka njengesithembiso esivala umlomo. Kwangavalwa lutho enye, kwangavalwa imali, kwangavalwa icareer yakhe, kwangavalwa lutho kwavalwa nje umlomo bazalwane. Ukuze lengane ivele fa uthule. Ngoba ngomlomo wakho ungayibulala lengane. Zingaki izinto bazalwane uNkulunkulu asasithembise zona kodwa sayikhusa khuluma into ezinegative. Sakhuluma into eziphambanayo nalezo uNkulunkulu ayishilo. Kusisiza. uNkulunkulu wathi bazalwane sifuna ukubhubhisa iSodoma neGomora. Ngoba bazalwane ezulwini akumane kwenziwe kungakhulunywanga. uNkulunkulu seqedile sithi no, ububi babo sebufikile kimina ngisezulwini. Wathi uNkulunkulu ngiyalibhubhisa. uNkulunkulu wakhumbuza ukuthi akwenziwa kanjalo. Wathi emhlabeni before senze siyakhuluma. Wathi ikhona into engayenza ngaphandle ukuthi ngitshele uAbraham.
uNkulunkulu waya ukukhuluma noAbraham bazalwane eseyithathile i-decision ukuthi no ngiyalibhubhisa. Wathi kodwa ngoba emhlabeni ibona fanele bavumelane nami. Uma singavumelani nabasemhlabeni ayikho into engayenza. Noma ngabe ngifisa kangakanani ukulibhubhisa iSodoma neGomora, kodwa uma bona bengavumelani nami ngalokho ngeke ngize ngenze. Noma uNkulunkulu ethanda ukukusindisa, noma ethanda uNkulunkulu ukukuphilisa, noma ethanda uNkulunkulu akubusisa, kodwa kudiphenda ukuthi niyavumelana yini ngalokho. Uyayikhuluma yini language ayikhulumayo. Noma ngabe enamandla wonke uNkulunkulu okwenzela lokho, kodwa akakwazi ukwenzela uma wena uphikisana nalokho yena akushoyo. Kwacaca ukuthi uAbraham akavumelana nalokho. Wathi ngeke uzulibhubhise sisekhona. Kungcono ungasilinda sihambe kuqala bese uyalibhubhisa. Kwafanele uNkulunkulu athatha ama-terms and conditions kaAbraham ukuze alibhubhise iGomora neSodoma. Awukwazi ukubhubhisa sisekhona. Awukwazi ukubhubhisa abangcwele nezoni. Terms and conditions silinde siphume kuqala. Izulu liyayihlonipha into oyishoyo. Izulu lithatha serious into oyishoyo. Musu ukukhuluma sengathi ulalelo izingane zakho noma ulalelo indodana noma unkosikazi wakho noma ulalelo abantu ophila nabo, uNkulunkulu uyakuzwa. Ngoba uNkulunkulu uyamhlonipha umuntu. uNkulunkulu uyayihlonipha into esho umuntu. Genesis chapter 11 verse 1 and to 9. Singenzela ababhalayo bazalwane. Kwathi bazalwane kwakwasuka amanye amadoda. Wasuka lesizwe sama sohlala kwenye indawo. Theme sifika le ndawo zamanje za decide ukuthi asithini asakeni umbhoshongo. Uhambe uyofika ezulwini. And uNkulunkulu uthi hey yabo labantu lento abayishoyo bazoyenza ngempela. Uzofika la ngikhona lo mbhoshongo. Wathi isizathu salokho ukuthi bakhuluma one language. Lento abayikhulumayo yiyo abazoyenza. Njengoba sebeyikhulumile bazoyenza. Wathi ukuze bangafiki la ngikhona mina asimane siconfuse ulimi lwabo. Sibenze bakhuluma ilimi bangazwani. Ukuzime lento abayenza. Wathi as long besakhuluma ilanguage eyodwa bazofika. As long besakhuluma into ayo even ngisho emakhaya uma sikhuluma ilanguage eyodwa siyawakha lo muzi. Emakhaya noma ngathiwani bazalwane noma ngingazondwa uma as long thina la ekhaya sikhuluma ilanguage eyodwa. Mhla sakhuluma language awu2 angafani singozwani uzobhidlika lo muzi. Lithi zikaNkulunkulu bazalwane uNkulunkulu wafaka different languages. Baqala bangazwana awuzange saqhubeka. Uma bazalwane sizobamba ukusho kaNkulunkulu sizothi lento eshoyo nathi sisho yona. Nothing will stop us. Proverbs chapter 18 verse 7. Umlomo wesiwula ungubhujiswa kwaso. Umuntu ungazibulala ngolimi. Ungazibulala ngento oyishoyo. Lento oyishoyo ingaba upoison kuwe. Ogadi into oyishoyo kuwe uthini ngawe. Shiya ukuthi abantu bathini ngawe, wena uthini ngawe.
Ngoba into ebalekile ukuthi uthini ngawe. Into ezokwenza ukuthi uphile noma ufe ukuthi wena utheni ngawe. Akubona ukuthi abantu batheni ngawe. Ngeke kwenzeke lutho noma abantu bangathini ngawe. Ngeke kwenze as long wena usho lokho ufuna kwenzeke kuwe. Proverbs chapter 18 verse 21 to 22. Ukufa nokuphila baza kusewulimini lwethu. Proverbs chapter 11 verse 9. Ngicela ungifundeleke leli. Proverbs chapter 11 verse 9. Umuntu ongenankulunkulu ubulala umakhelwane wakhe. Amen. Kepha abalungileyo bayakhululwa ngokwazi. Hallelujah. Ngomlomo. Indlela lento serious ngayo bazalwane. Induna yekhulu yayibona lento. Yathi kulelwe ingane ifika kuJesu. uJesu uthi hayi othi ke ngilungise la khona sesohamba singaneni yakho sophila. Wathi hayi ungazuye. Isho ngezwi. Ukhuluma ngezwi bazalwane, ukhuluma ukhuluma esibhedlela. Uthi makaphile ngegama lika Jesu. Izwi alilimithwa ilutho. Izwi alilimithwa idistance. Izwi alilimithwa indonga. Lingena la ngangenwa khona izwi. uJesu akalikhuluma izwi evusa uLazarus langena ethuneni izwi. Lathi come forth. Labuya naye phila ngoba izwi alilimithwa ilutho. No Petro bazalwane wakwahamba phezulu kolwandle. uPetro wayibona le as much as I can step in, but ngifuna amazwi. Yathi inkosi uma ngabe uwe isho. Ngifuna usho. Ngoba la ekushoni kwakho ila ngizohlala khona. Into yamazwi bazalwane is so serious. Even Jesus himself on the cross wayikhuluma. This is kaNkulunkulu bazalwane uJesu wayilokhu ethule. Njengevu phambi kwabagundi. Kodwa uthe mesefika esiphambanweni wakhuluma. Wangakhuluma izinto ezinegative, wakhuluma izinto ezipositive. uNkulunkulu bazalwane bese angifundele Isaiah chapter 53 verse 7. Isaiah 53 verse 7. Yacindezelwa kepha noma yathotshiswa ayivulanga umlomo wayo. Yes. Njengewundlu eliswa ekuhlatshweni nanjengemvu ethule phambi kwabagundi bayo ayivulanga umlomo wayo. Amen. Wathula uJesu. Bemenza yonke into bemthuka wathula. Yazi uJesu ukuthi amandla olimi amandla asolimini. Wazi uNkulunkulu ukuthi yazi lento ingama la. Ingama la uma sengikhulume. Sokungcono ngithule. Ukuze lento yami igcine iphumelelile angithule. Sikhona isikhathi la ngizokhuluma khona. Sengibona umqhele wami. Sengibatshela bonke sengisesiphambanweni sengilenga. La sengikhuluma khona sengithi from here nisuka la niyaphi. uJesu bazalwane mabe ekhuluma esiphambanweni wayiqala impilo entsha.
wayenzela ukuthi abantu baqale impilo entsha. uJesu bese siphambanweni bazalwane kwaqala impilo entsha. Kwakune disorder konakele emhlabeni, uNkulunkulu waqala impilo entsha wathi lalela, from now on fanele nifunde ukuthethelela. Abantu kwafanele baqale bafunde impilo entsha ukuthi kuyathethelelwa emhlabeni. Bonke ababesesiphambanweni bamuzwa uJesu ekhuluma. Even today bazalwane sisakhuluma phezulu kokusho kwakhe. The verse that I love bazalwane elasho uJesu, I wish I can share about it. Ngicela ukushare kancane ngalo. Uma ngabe uJesu bazalwane ethi indodana ethi mama nansi indodana nangunyoko, uNkulunkulu wayibuyisa iorder kuma families. He was calling an order. Ingakho ecala ngomama engaqali ngendodana, ngoba ufike eqala umama kunendodana. And futhi akambiza athi ntombazana, umbiza ngomama because akekho umama engekho indodana. Ingakho ngeke uzukwazi ukuba umama ungazalanga. Usethi and futhi uJesu uthi bheka. Uthi mama bheka. Look. Ungabusabheka lento oyibhekayo, bheka le ngishoyo manje. Iyeke lo oyibonayo. Iyeke lo yendodana wakho olengisiphambanweni. He's no longer your son anymore. He's your savior now. Ngoba wena usekhona emhlabeni, lalela, bheka nansi indodana. Washift ifocus kaMaria. Wathi akabheka ifuture yakhe. Akabheke la izobambelela khona. Akabheke la ezohlala khona. Akaqala bheka umsizi wakhe. He put everything in order. What's Johan? Nangunyoko. Ungasamtreat njengoma wami, mtreat njengoma wakho. Put everything in order. uNkulunkulu wabahlanganisa esesiphambanweni. What if from now on that's how it's going to be like my families? Ngoba ngalesi sikhathi bazalwane siyazi ukuthi ngalesi sikhathi akekho umuntu wayibukela phansi njengomuntu wesifazane. Umuntu wesifazane nje kwakuyinto nje enganakwa ningashawa umkhuba. uNkulunkulu waqala wathi lalelani la, ayikwenziwa kanjalo leyo nto leyo. Unyoko lo fanele enzelwe iprovision naye, azi ukuthi uwutho la ekhaya. And this is uNkulunkulu bazalwane, uJoseph wahamba wamusa ekhaya lakhe. uMaria akayanga la ekade ehlala khona emzini wakhe kaJoseph, wathola elinye ikhaya. That's how God blesses you. He doubled everything that you have. Wathi nekhaya wathola elinye ikhaya. Lela khaya selithola manje akazange lakhe ngezandla zakhe. Walinikwa, waliphiwa. Siyigadi into yolimi bangcwele. Siyigadi into yolimi. Uma kuthiwa khona into efanele siyibhekisise ulimi lwethu. Uthini ngalento oyishoyo? Uthini? Uyibheke nabazali bese bekhuluma into ezinegative ngawo. Mhlawumbe ngenxa yokucasuka, ngenxa ukuthi kade bekutshela awuzwa. Mhlawumbe bakhuluma into ezinegative, qala ukhuluma into epositive wena. Qala ukhuluma uthi anginjalo mina.
Mina ngiyalalela, mina ngiyahlonipha mina. Mina ngumntwana kaNkulunkulu mina. Awukhulume lento oyifisayo ngempilo yakho. Awuyeke le oyenzayo. Awuyeke lesiyibonayo. Awukhulume lesingakayiboni. Uyikhulume size siyibone. Uyikhulume into uzizwa ukuthi Justin akona nje ukuthi sengiyayikhuluma, yazi lento sengiyayiphila. Abantu abayiboni kodwa uyayizwa kuwe emzweni yakho ukuthi ngiyayiphila lento. More uyikhuluma into, more it change your direction. It changes the way you walk. More lokhu uyikhuluma le nto iyashintsha ngendlela ohamba ngayo, iyashintsha ngendlela obehave ngayo. Nama habits akho ayaqala yashintsha. Awusenzi lokho kuvamise ukwenziwa ngenxa ukuthi usuqala ukukhuluma enye language. Ukhuluma into ephilayo, ukhuluma into entsha. Alibonga igama lenkosi. Bekumele sivume phambi kaNkulunkulu. Sonke bazalwane sinamaphutha. Sonke bazalwane siyakhuluma kwesinye isikhathi singanaki. Kwesinye isikhathi sikhulunyiswa ukuthi siyayibona lento ukuthi ayihambi kahle kanti sesikhuluma kabi. Sesikhuluma out of anger. Ake simvume uNkulunkulu ukuthi abe umlindi wolumi lwethu. Simnxusa umoya ngcwele sicela ungakhuluma into ezinegative. Sicela ke sikhuluma izinto ezipositive. Siyabona ukuthi akhambi kahle, siyabona ukuthi akulungile, siyabona khona okushodayo, siyabona khona okungalungile, kodwa baba sicela ukukhuluma lokho esifisa ukubona. Siyakubona lokho okwenzeka la, kodwa lokho esifisayo ukubona ikona sizokukhuluma. Sibe aggressive futhi. Ukuthi angizuvumelana nalesi simo. Angizuvumelana nalendlela le. Nayi into engizokhuluma ngayo. Nayi into engifuna ukuyibona empilweni yami. Nayi into engifuna ukuyibona einganeni zami. Yebo ziyahlupha. Kodwa ngizoyikhuluma leyo. Ngizokhuluma le engifuna ukuyibona. Ngiyazi ngiyahluleka. Ngiyayibona futhi nami ngisihluleki. Kunama areas empilo yami angihlulayo. Kodwa angizoyikhuluma leyo. Ngizokhuluma le yokuthi nginamandla okwenza konke ngayo ngiqinisayo. I have power. Asuvumelana nesimo esiphila kusona. Asuzuyivuma into ukuthi siphilise okwamabhegas singabantwana bakaNkulunkulu. Asizuyivuma leyo. Asizuyivuma leyo kugula nokuhlala namahlala khona. Kube kukhulunywa into yokuthi uNkulunkulu is able to do exceedingly and abundantly. Fanele sihluphe bazalwane lento yokuthi sometimes siyagula kodwa manje asindi. Fanele uyibuza ukuthi kanti Jesu kuze chazwe ukuthi washawa wahluthulwa inyama kwaze kwavela amathambo yonke kwadlula ebudzimeni obungaka, but ngagula sekuphilisiwe. Kwenzakalani? Ngagula ipayment isiyenziwe. Kungeyona just ipayment nje. Excruciating pain odlule kuwo. But nami ngisadlula kuwo. I refuse to be sick kanti sekwaphiliswa. Angizokhuluma ukugula, ngizokhuluma ukuphila. Ngiyakuzwa ukugula, ngiyakuzwa emzimbeni wami, kodwa angizoyikhuluma leyo. Engizoyikhuluma ile
engatshelwa yona ukuthi washawa ukuze mina ngiphile. Yiye ngizocabanga ngayo, yiye ngizodlinza ngayo ukuthi washawa ukuze ngiphile. Angizugula kanti sengiyaphila. Angizuvumelana nezimo. Ngicela sisukumeni bancane. Angizuvumelana nezimo. Angizuvumelana nezimo. Ngizoshintsha indlela engikhuluma ngayo. Ngizonxusa umoya ongcwele. Angilekelele. Ngikhuluma izinto eziphilayo manje. Noma ngikhuluma ngempilo yami ngizokhuluma into eziphilayo. Ngizowashintsha lama habits. Indlela engivamisa ukukhuluma ngayo nje. Khulume njengabantu bonke. Ngizoyishintsha leyo. Angisezokhuluma kanjalo. Sesokhuluma ukuphila manje. Sikhuluma ukuphila empilweni zethu. Sikhuluma ithemba empilweni zethu. Sikhuluma ifuture. Noma ngabe ngisahluleka kwamanje, kodwa mina ngonqobayo mina. Noma ngabe ngiyabona kusangihlula namanje. Ngithi ngivumile. Ngitsho le ngibuyela futhi. Noma kunjalo kodwa umlomo wami awuzoyikhuluma leyo nto leyo. Umlomo uzokhuluma lapha. Noma umzimba wami ushona le kodwa mina ngikhuluma ukuya le. Uyikhulume lento bazali, uyikhulume usukukho kufa, ukukhuluma ukuphila ekufeni. Uthi angizukwazi enye into ngizokwazi ukuphila. Kuthi kuyakhuluma ukufa ukukhuluma ukuphila wena. Kuthi kuyakhuluma ukufa ukukhuluma ukuphila wena. Angizovuma. Yazi bazalwane uma bekuthiwa besithula ubufakazi bangcwele, I'm telling you, ezinye zezinto esinazo sasiyikhuluma nonkosikazi. I remember nje sifuna umuzi sithi no asisafuna ukuhlala umuzi omncane. No sesifuna a bigger house. Nengane ziyakhula and then umndeni uyanda and then so now ingane zami ngifuna ke idlale egcekeni nje, igijime egcekeni kube mnandi ngiyibuke nje igijime egcekeni. Sambe soyibuka imizi bazalwane, siyifica imizi iyabiza as afford. Sibuye nonkosikazi ngiguqe bazalwane ngedolo ngithi baba siyibonile imizi futhi iyabiza. Asi afford kodwa baba eyami. Njalo mesambile nonkosikazi sifike siyibuka imizi. Hayi. Iyabiza imizi. Sibuye kuthi ngedolo baba siyibonile. Mihle. Kodwa siyaziyo ngowethu. Thina bazalwane sahlala kumuzi esingawu afford. Baze washo nolosisi osidayisela ukuthi aniu afford ngokwama pay slip enu aniu afford lo muzi ngeke nize nikwazi ukuwuthenga. Guess what? By grace of God sawuthenga lo muzi. Ngathi ngikade ukuwuthenga bazalwane ngathatha imoto ngayobheka yonke lemizi engangiyibuka ukuthi iyafana yini nalo enguthengile. Ngafika ngathi ungconywana kunalo. uNkulunkulu unjalo bazalwane. Uyawaveza amasu. Uma lokho wena ulokushilo. Musukuhamba ngokubona. Musukubheka izandla zakho ukuthi zingenzani. Themba isandla sakhe. Themba isandla sakhe. Thina nokusenza into esingazi ukuthi sizoyiqala kanjani kodwa sithi siyayenza lento. Le siyayenza.
singazi ukuthi sizokwenza kanjani. Uthi abheka nemali ubo Justin indaba lokubheka indaba yesalary ngeke ngize ngiyendawo nayo. Ake ngithembe lo. Ake ngithembe isandla salo ongabonwayo. Silokho sisho lento sifuna ukwenza ukuthi sifuna ukwenza lokho sishilo nonkosikazi sifuna ukwenza ukuthi sifuna ukwenza ukuthi sizokwenza ukuthi ngegama lika Jesu sizokwenza ukuthi asazi ukuthi kanjani asiboni futhi ukuthi kuzokwenzeka kanjani but into esiyazi ukuthi uma silokho sikhuluma ne-atmosphere nje iyasho la izosho ukuthi hayi la sefanele kube khona indlela engenza ngayo ukuthi labantu ngima-accommodate. Phela njengoba ukhuluma abazalwane nemvelo iyaresponda kulento ekhulumayo. Hathi naye kwakhulunywa kuyo iyayi-understand into ye-language. Ngeke utshale ungakhulumanga. Before you plant a seed fanele ukhulume kuqala. Kuyakhulunywa emhlabeni. Uma ufuna ukutshala ubhontshisi awuqhamuka usutshala uqala ukhuluma ukuthi ngifuna ukutshala ubhontshisi bese uthatha imbewu uye emhlabathini usukhulumile noma ngabe ukhulume kuba bakho noma udadewenu noma kubani lokukhulume kuyo kodwa uyakhuluma iyezwe inhlabathi ukuthi sekuzimbewu. Yazi ukhuluma into obona ukuthi mhlawumbe kusazongithatha 20 years ukuyenza ulokhu uyikhulumile nje. Ulokhu uyikhulumile nje. Ulokhu uyikhulumile nje. Uyikhulumile nje. Khulume. Uthi angizolo kuhamba ngemoto eziphushwayo. Ngegama lika Jesu. Ngihamba ngemoto ezongikhipha isidima sokuba umntwana kaNkulunkulu. Angizuyivuma leyo. Ngizohamba ngemoto ephilayo ngegama lika Jesu. Ulokhu uyikhulumile. Usho wena uyagcina ukuphushwa. Wena nje uyagcina ukuphushwa. Futhi lento ulokhu ngigibelana nawe sengizoyiyeka manje. Sendofuna abangcono. Webazalwane. There is power la. Musukhuluma to entertain people. Khuluma usho ngifuna lento le. Ngifuna serious futhi. Angizuyamkela lempilo engiyiphilayo ngiyamkeli. Ufaka isitembu segama lika Jesu futhi. Lento lokho ngishoda ngemali, lento lokho ngitsheleka ngemali, lo ngitsheleka izimali zabantu. Angiyifundi leyo nto. Angizuyamkela futhi lento. Lento ukuthi mabe ingane zami ezocela imali la lokho ngidinwa kanti ngidinwa ukuthi anginayo. Angiyifundi leyo nto. Angiyifundi. Lento ukuthi unkosikazi wami lokho ehlupheka elokho ngifuna imali anginamali nami ngiyakhala ukuthi anginamali asiyifundi la ekhaya ayizukwenzeka la ekhaya angiyifundi ngegama lika Jesu. Noma ngabe sekhona ophela amandla la ekhaya ethi baba kade sesiyikhuluma lena sengikhathele uthi imoya engcwele sipha amandla ukuphinde siqale phansi siyisho. Ngoba izokwenzeka. Lento le ekhaya nje ingane zale ekhaya zidlimbuya ngothi zibonakala ukuthi awubakosami ingane zaphakathi zibonakala esikoleni ingane zami ukuthi kuqakekiwe. Angiyifundi lonto. Hayi la ekhaya. As long ngisanolimi, as long senalento, ayizukwenzeka la ekhaya. Ngegama lika Jesu. Ayizukwenzeka la ekhaya ngegama lika Jesu. Bazalwane, ake sinqabeni. Sinqabe ngempela lento. Mina sengisho into engenzi sense uyisho. Into engenzi sense uyisho izivume nomzimba wakho nemizwa yakhe vuma ukuthi cha iyiyo lento oyishoyo. Sikhulume bazalwane. Sikhulume emakhaya. Sikhulume lento esiyifunayo.
lento sifuna siyenzeke sifuna sikhulume thatha izithembiso zikaNkulunkulu zonke ulokhu uyishilo uthi ushilo baba wathi asiyoba msila siyoba inhloko wathi baba wathi wena uma ngabe umuntu efuna ukuhlakanipha akacele kuzo umlinga singabahlakaniphileyo la ekhaya asikho isidomu la ekhaya sihlakaniphile siyakhuluma sikhuluma iziyenzeke noma ngathiwa noma sayibona lesingathi sithanda ukuba iStefana even nasengane eCapital sithanda ukuba iStefana lento kodwa lokhu uyishilo mntaka baba umoya ngicela ngisize ngingabheki ibona ngibheke lento engifuna yenzeke la ekhaya ngizoloke ngiyishilo ukuthi kuzoba nje la ekhaya kuzoba njalo ngiyathanda bazalwane uma kukhona umuntu uma khona phakathi kwethu othangazana noJesu nami ngiyathanda ukusho kodwa ngiyithola sengisho okuhlukile kunalokho engifuna ukusho akuzukusiza ukuthi ucabanga ukuthi uzokwenza ngamandla akho lento udinga uJesu ukuthi akwenzise nathi sikhuluma lezi zinto bazalwane hayi ngoba sithembe thina sizohluleka endleleni kodwa sithembe lo wasibizayo sithembe lo ushilo wathi mesikwenza lokho kuzoba njalo noma nawe ungathi uyazama ukwenza uzohluleka udinga uJesu ukhona ufuna ukwamukela uJesu njengenkosi nomsindisi la aphakamisa isandla uma ukhona phakathi kwethu ungazani noJesu uma ukhona phakathi kwethu ungazani noJesu ithi zikaNkulunkulu uvuma ngomlomo ukholwa ngenhliziyo uvume ngomlomo bese kuba ukusindiswa nakhona kuyakhulunywa noma simamukela uJesu asimamukeli kuphela ngenhliziyo kodwa siyavuma nangomlomo siyayitshala isithi yokuthi thina singabantwana bakaNkulunkulu ungeza phambili sikhuleke kanye nawe uma ukhona ufuna ukwamukela uJesu njengenkosi nomsindisi into emnandi lithi iBhayibheli ngelinye ilanga sothi sesiphambi kwaNkulunkulu lisizwe kaNkulunkulu uyobuzwa wenze njani mekuvula ithuba lokuthi wamukele uJesu njengenkosi nomsindisi lithi izwi kaNkulunkulu ngenxa yofakazi bobewe khona ngaleso sikhathi lithi izwi kaNkulunkulu uwoyo isholo ukuthi wena baba uhlulelwa ngokweqiniso I don't think ukuthi yafisa ukufika lo mzuzu nakuba simile bazalwane inxa yokuthi sayamamukela uJesu njengenkosi nomsindisi nakuba sifakaza ngalezi zinto esifakaza ngazo bazalwane ingenxa yokuthi sayamamukela uJesu njengenkosi nomsindisi ukhona ufuna ukwamukela uJesu njengenkosi nomsindisi kwamukela uJesu kwamukela uJesu Baba siyabonga egameni kaJesu waseNazaretha sinyusele izibongo zonke kuwe uNkulunkulu phezukwayo yonke indalo uNkulunkulu phezukwayo yonke imvelo Baba siyabonga ukuthi akekho njengawe siyabonga ukuthi akekho ongalinganiswa nawe siyakubonga namhlanje Nkosi yethu namandla wonke sisize moya ingcwele ke sishintshe indlela esikhuluma ngayo sisize moya ingcwele ke sikhuluma izinto eziphilayo sisize moya ingcwele ke sikhuluma izwi lakho ngegama lika Jesu waseNazaretha sisize moya ingcwele sikhuluma okufanele sikhulume ongafanele sikhulume singakhulumi ngegama lika Jesu waseNazaretha Baba wethu onamandla onke siyakhuleka egameni kaJesu
siyamelana necebo likaSathane nemlomo yethu egameni likaJesu. Hawu Nkosi yethu ubeka umlindi emlomeni wethu egameni likaJesu. Siyakhuleka moya ongcwele ibe umlindi wemlomo yethu egameni likaJesu. Hawu baba silekelele moya ongcwele. Sikhuluma okufanele sikhulume, sikhuluma ukuphila, sikhulume baba ethi kusasa ngegama likaJesu waseNazaretha. Father, we pray in the name of Jesus. Sizokhuluma baba wethu ngemlomo yethu egameni likaJesu. Sizokhuluma insindiso ngomlomo yethu ngegama likaJesu. Sizokhuluma ukubuya kwenkosi yethu uJesu ngomlomo yethu egameni lenkosi yethu uJesu. Siyabonga ukuthi uNkulunkulu ophilayo. Siyabonga ukuthi uNkulunkulu onamandla. Siyabonga uNkulunkulu osinakekelayo. Siyabonga ukuthi uhlala nathi ngezikhathi zonke. Uthe baba awusoze washiya, awusoze wasiyekelela. Ungavumi nathi baba namhla izwe lifuna ukusigwinya. Ungavumi nathi ngegama likaJesu waseNazaretha. Ngaba nathi dwala laphakade. Ngaba nathi ngonyama yezulu. Silekelele baba wethu onamandla onke kulezidlela baba ethe sihambayo ngegama likaJesu waseNazaretha. Siphile impilo yensindiso. Siphile ukusindiswa ngegama likaJesu. Baze bavume ukuthi impela ikhona into yensindiso. Impela ukhona uJesu. Heavenly Father, we thank you. We bless your name, Jesus. Sibonga ukukhuluma kwakho baba. Ngegama lenkosi yethu uJesu Kristu waseNazaretha. We give you praise, Jesus. We give you honor, Lord. We bless your name, Jesus. Heavenly Father, we thank you. In Jesus' name.